Hi everyone, welcome to Umkosi noMagajeni. I am uMagajeni. Umkosi wethu namhlanje bazala bami zithi it's about Uthando NesiThembu. We know most Thursday is for Uthando NesiThembu. Guys, masicaleni la. Ngicela ukubuza nje, manihleli phansi noMakhumalo. Nimkhuza uthini makaphendula? I just wanted to ask guys, angilwi. Ngiyabuza ukuthi manimkhuza uthini? Oh, mangabe animkhuzi. Ngicela nimkhuze bese nibuye nisitshela ukuthi uthini makakhuza because manje no man guys uyagagamela. Okay, today we know ukuthi bokudlala Uthando NesiThembu. So on Uthando NesiThembu today episode uMakhumalo went out with uMangwabe, and guys I felt as if uMakhumalo like ufuna uMangwabe ahambe naye wherever, like I carry speech sakhe the way ngakhona, and I felt as if whatever ukuhlangana kwabo it was uMakhumalo uthi azokwazi ukukhuluma ngoMangwabe ngoMacele noMayeni kuMangwabe. Let me ask guys explain ukuthi why uMakhumalo noMangwabe bahleli lapho uMakhumalo ushilo. Guys, they were talking about uMacele and uMayeni, and we know that uMakhumalo akamfuni Mayeni akamfuni uMakhumalo, and Mayeni uyayitshengisa lento loyo. Hayibo, nangu phela uMadam Speaker wefamily hayi phela ayihambi kanje. Okay fine, uMakhumalo bekakutshela uMacele bayatshela uMangwabe ukuthi she knows that uMacele uthi kumusa Mseleku, wayethi kumusa Mseleku why uzoshada lengane lena, why ushada lengane asesemncane, what. But ke mina I do understand if Macele was really saying those things or is saying those things. I understand. Siyafika eMzumbe sishadile already, siyithembu khona amanye amakhosikazi. Remember umusa Mseleku yes unkosikazi yandlule emhlabeni, number 2, and unoMayeni. That means there were 3. So why uzoshada umntana omncane endaweni? Why ungitelelisa ngabantu bendawo? Ukhuluma iqiniso Macele makabusho kanjalo. But ke another thing engiyiphikile kuleso statement, umusa Mseleku if angamkhuza uMakhumalo uzomfaka enkingeni, uzomchatha namanye amakhosikazi wakhe. You know why? uMakhumalo uyithatha lento le. Angithi uthi yena uyazi ukuthi uMacele wayesho kanjalo kumusa. That means uMacele wayetshela umusa that thing. Umusa uyetshela uMakhumalo, it's obvious. This shows ukuthi isibuyisa kulesa statement samangwabe sokuthi umusa Mseleku uthatha indaba zakalo azise kulo. Kwabonakala ngathi uMangwabe unamanga on the previous season of Uthando NesiThembu. But yes, uMakhumalo uyithatha into enjalo because umuntu makwatile guys says a lot of things. Angasho noma yini, and as much as uMacele if bekazi ukuthi umusa Mseleku ufuna sympathy, umuntu makaeda omunye umuntu iyavuka lesasikhwele. Angithi indoda yakho uyayithanda, siyavuka lesasikhwele phela esifuna ukukhunjuza ukuthi no wangithatha omunye unkosikazi just because angikuthanda, just because you are not human enough. Ngithatha omunye unkosikazi ngoba ngifuna ukukhulisa umshado, ngifuna ukukhulisa umuzi wami man. So ngifuna ukukhulisa umuzi wami, ngifuna ukuba nalabo abantwana abayi-20 ongeke ukwazi ukunginika bona u-1. You understand? So uMakhumalo uke washo futhi ukuthi uyazi. Then she kept on saying uMayeni is delusional. Hayi man uMakhumalo. Guys, vele uMakhumalo manimkhuza ngifuna uku-understand uthini manimkhuza. Ngoba she kept on saying uMayeni udelusional, uMayeni why uthanda ukwenza izinto ezimbi bese, but the way yena explain ngakhona it seems like u-understand i-delusional as if umuntu onganagcubo or umuntu okhohlwayo, because uthi uMayeni uyenza izinto like banokuyenza izinto bese abamba igcubo, ubamba izinto zakudala lapho sowukhohliwe abuya kukhumbuze lezo zinto lezo. So that person is not delusional. That person mhlawumbe uyakhohlwa izinto ake wakwenza zona before or unegcubo. You understand? Akekho umuntu o-delusional guys, umuntu o-create izinto like yabo on i-statement uMangwabe also said uMayeni is delusional, but kuMangwabe ngi-understandile. uMangwabe uMacele sorry uMakhumalo uthe kuMangwabe angithi niyazi nokuthi uyakhumbula ukuthi uke wathi wena wena naye you were friends. That means uMayeni and uMangwabe they were friends. Then uMangwabe that means they dated umusa knowing ukuthi umusa ushade noMayeni and uMayeni noMangwabe they were friends. Guys, niyazi ukuthi niyamthanda uMayeni and then nina nizothi ngiyamkhulumela. No, Mayeni never said that thing. We can even go kuma-season asemuva, ama-episode asemuva. Mayeni never said that thing. Umusa Mseleku yena ngomlomo wakhe uthe futhi azange athi babewabangani. Uthe umusa Mseleku uMayeni wayewazi uMangwabe since ngabahlala endaweni 1 but bebazana. uMangwabe yinto ebulala uMayeni
umayeni wavele wayikhalela azange asho anything. And this thing lento eyabo le sit down yabo whatever le abayenzayo into engiyibona ukuthi ayikho inhle ngayo. Why mina nikhuluma ngabantu abangakhulumi ngani? You will never hear umayeni ahleli noMacele or kuveza umayeni ahleli nomndeni wakhe or noMpumelelo akhuluma ngabo nguMakhumalo or akhuluma ngoMangwabe, even ahleli noMusa. You will never hear umayeni akhuluma igama nomunye umuntu. But when they keep on talking about umayeni, and umayeni will never, even if ingaphela le season uzombona ngeke aze aphendule. Uzovela azithulela, angeke aze aphendule. Uzovela azithulela. Instant uzophendulelwa umusa. That okay. Sorry bazala bami, this is just that this episode nje ivese yangitshengisa ukuthi kancane umakhumalo wenu uyavela. Kancane umakhumalo wenu uyavela. Guys, ningabovuma ukuthi ubuhle bunikhohlisa. Because what I've noticed, abantu mababona umuntu omuhle, they think nenhliziyo yakhe yinhle nengcondo yakhe yinhle. Kanti sometimes abantu they are good pretenders. Ngishilo on the previous video yami uma ngikhuluma ngothando NesiThembu ukuthi abakwazi abantu abayi-3 basho into eyi-1 ngawo abayi-4 then sithi awusile nto leyo. Laconco said uMakhumalo uyakwazi ukuthi a-acte ngale ndlela uma kunamakhamera, uma kungekho amakhamera a-acte ngale ndlela sathi ulaconco unamanga. Ulaconco washo ukuthi unjalo. Uma yena noma angashongo igama washo ukuthi abanye abantu bayakwazi makhona amakhamera babe kanje, manganamakhamera babe kanje. That means umayeni wayekhuluma ngoMakhumalo noma ngaba ngalishongo igama lomuntu. No, previous episode Macele said the very same thing about uMakhumalo, but guys akekho asikho lapho. Mangwabe said yes yena umayeni delusional because yena nomayeni ababuye endaweni wani ababuye esigodini esi-1. Why mayeni azothi yena yena uMangwabe nomayeni they were friends. So yabona that statement, yes uMangwabe une-right ukuthi umayeni delusional because that means umayeni uyazicreate lesi story if bekasishilo, but guys akasishongo, singabuyela emuva akasishongo. And guys, there are a lot of things that's true on this episode. Kuleya lunch yabo, whatever they call it. Ziningi izinto ezishilo which I feel as if wrong, which I feel as if zizothela zizoletha inkinga emuzini kaMseleko if uMseleko akazilungisi. And I think it's time uMseleko alungise uMakhumalo, ahlale phansi noMakhumalo understandise. You understand? Because izinto azikhulumayo nezinto azenzayo naye ngeke athande next time abone umayeni mhlawumbe noMacele akhuluma ngaye on national TV, you understand? And izinto eziningi kaMseleko esingazazi siziva ngoMakhumalo, you understand? Hayi, but uMakhumalo I just feel as if ilunch yabo whatever into bebayenza this sit what yabo it was not healthy, guys. It was not healthy because they were talking about uMacele and umayeni, and I feel as if uMakhumalo really wanted to tell Macele lezo zinto Macele, okay, umayeni sizothi okay, she didn't get the chance because umayeni azange amnike i-chance ukuthi akhulume, uvele wabona umayeni watshengisa ukuthi akana interest. But kuMacele bangahlali noMacele phansi amtshela ukuthi wena ngiyakwazi ukuthi uthi ngami, Macele azichaze. As much as ashilo ukuthi akathandanga ukuthi uMacele angeze emshadweni wakhe, and she had i-right ukuthi akhulume kanjalo Macele. If into ungayithandanga une-right ukuthi this thing angiyithandanga, as sister wives nisolve nephambili, understand? Noma ingasolvekanga, but-ke bakana-right ukuthi akhulume ngomunye unkosikazi angekho. Mara ngisamile entweni ukuthi umusa Mseleko uzobacabanisa amakhosikazi wakhe if uzothatha indaba ezishiwo ulo ngalo azimukise kulo, izomnika inkinga lento leyo. But-ke bazala bami, so please comment down below ukuthi ufile kanjani about this episode, and please don't forget to like, subscribe, share and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.